izolo bese Swazini khona amaphoyisa esigadi eSwazini aseyafika yanikela namaphoyisa esigadi eSwazini seyacela into ethize sicela into ethize sengimnika isibusiso sekunika namanzi novaselina maye usebenzisa uvaselina lo namanzi uthi ufika abantu bakubadala akakaza zamaphuphe kodwa ubaphuphile ngoba bese sebenzisa amanzi kaShembe uthi ni-20 nisifihlela indaba engakazi osithatha la into esingazazi siyabi nazo indaba isekhaya uPlaza tabukhiye umuntu omnyama wayonke into umuntu omnyama ubukhiye Sohlulwa AmaSwazi bakwethu sibonile Nkosi beseSwazini usithathile wasigcebelekisa Nkosi wasibeka ezweni elithanda uNkulunkulu ngendlela esibanga Amen. Bathi hayi nina amaZulu msana ukumbiza monyazi bezulu njengoba lapha lo uMesilo ingcwele waseAfrika. Amen. Uyabona sesihambile la seswazi kwamanye amazwe. Awukho njalo wena. Awukho. Zafika izizwa, zafika uhlala bongitshela uhlalaphi. Ngoba le malona uyini Ushembe awuhambi ngani naye. Wezani? Ushembe safika eSwazini lapho Ushembe abambize ngomasiya yebo uma singena eSwazini hayi lukotela unyazi weSulu lukotela umhlaba unyazi weSulu futhi malenza njena uzobona umtholo bazofika bathanda unyazi bahambe nalo bathi akahlale ngakubo bathanda bona sale ngithoba intwana ngiyathanda ke bantwana kaNkulunkulu ngikhulume ngendawo esiphuma yona le eSwazini sihambe kahle uNkulunkulu esithwele anojwayele ukuhamba nani manazana angahlali anibona ngento esayibona lapha ya akekho umuntu wayenokuhlupheka lapha sonke sasitshashamba nje sigadwe amaphoyisa imini nobusuku abefundisi begeza amanzi ashisayo uthando salithola uwamhlaba kangiqala ukuthola uthando oluviya uMswati ngendlela yasemukela ngayo ngangazi ukuthi usimula izandla ezifudumele nezinto ngalo lahlobo kodwa ke mina ngithi angifani nobaba mase kufike mina kuvuleka yonke indawo niyabona nje lilalizwe nani ngiyafisa ukuthi nibafuze nabantu balapha lilalizwe akekho owakwakhala ngokuthi ulahlekelwe akekho nje owakwakhala ukuthi sengilahlekelwe into yami ethize sengilahlekelwe imvunulo sengilahlekelwe ibhodo sengilahlekelwe isitofu sengilahlekelwe ublanket akekho wakha futhi lena lizwe akekho owayememeza ukuthi abashumayela abaphume ogada umuzi awugadi wanga lapho ogada uNkulunkulu wonke umuntu wayesethempelini kodwa akekho wayethi mayiphuma ethempelini athi uselahlekelwe into ethize angitshonjwa kulela lizwe inkinga ngiyibona eSwazini aliki robot eSwazini ke lavalela unyazi alikho amen uSwazi ngene unyazi lungene esiqweni semSwazi lukhishwe umswazi unyazi litourist lo hamba nathi nabefundisi abavangeli nokwana kodwa yangena phakathi elwaneni zavela zonke ilwane zabuka ikhona makolo
Longena unyazi lalali ibhubesi labheka phezulu lama balishuta abantu basenga sabuza kodwa hayi lalala bheka phezulu ibhubesi wangestatela nyakaza kancane okomisa ukuthi uyaphila awukho njalo wena kodwa kwindlulamithi zadlulana zonke zazinde nale nawukhipha umqala nale khipha umqala zibuka uNkulunkulu wena kamboni bona umprofeti kwakhamba nondovu kateni indovu yakhambayo yafika igqiza nephonga yabusa amehla amancanyana athi igqiza nephonga yawuyangazomuka yawuthi asho inkizana wena babo abantu ababoni babona umprofeti moto uNkulunkulu asenza ilona kungathiwa inkantolo kuhlulwe icala imombe uNkulunkulu ofeta magama ngathi icala sinendaba thina nalo sikhoza unyaza amen khona inkinga afike ema-ofisi esini wayibuza ukuthi ngiyaphuma uthi angike ezulwini ezulwini kamvumbona mina wakhisha isihlalo esiqhakazile evutha umlilo nje evutha umlilo kodwa sonyathi lwetulo nyathi lwetulo hlala wamanazana wathi ke wasekuseni wakho hayi wakhuluma imsakaza seswazini wakulwesine eyokhuleka uyazi ukhuluma uNkulunkulu lokhuleka esilweni samaswati khona imbongo ebithi ayisaphela imbongo esofeni uNkulunkulu akayiphilisa khona imbongo ebithi maphakamela ophakamela ingonyama yahlala itezi ihlelo phindwe iphakamela futhi yahlala mbosa be wathi uzwakala emsakazweni engale yayidayi kwangwane kufike uMesiya oyingcwele unyathi lwetulo kusho imsakaza ngale uvakashele umswaka yabona khona isihlalo engasazi bisa malini nalo ukuthi qukulwa kanjani waqukulwa esahlezi unyazi akabona uNkulunkulu uyaluzwa udumo wakho lubiza kanjani abakethile usho ngiyathemba ngofuna yabona soze ngabona impilo ngabona inkinga ngeswazini ngabona inkinga ngeyodwa inkinga namanje leyando zayibuza yini angiyibona ngamehlo wami eswazini uma uNkulunkulu ehlonishwa kanje eswazini ethanda kanje sibanjwa yini thina la eswazini engambika kosibhama esikhona ulala nje uvule emnyango itendana la kulivule ngeke uzofika khona okulahlekile makhosi webana zathi hayi ndaba lasifuma khona besingayivali inyama uyabona lasifuma khona usho isitofu sakhe segesi eminyango uzophinde usithole eminyango sesiyeke kunika Joji pesu, joji stramu, joji sineno, joji kabaka, hayi into ngayithuki. Siyaya nje. Uyabona lasifuma khona eSwazini. Umdlulu ohamba nawo nodlamini umshumayelo wakhona baya edolobheni lakhona. Sifike edolobha. Embabane. Manje umdlulu ucathi sethemini lapha. Ushimo nje ngayithile nama-cellphone amabili abizayo. Ayidingo futhi umdlulu ayo. Wedlani. Manje ngane udlani naye vele siswazini. Ayikhi imoto eswazini. Alikhi isele eswazini. Alikho futhi ibala. Ayikhala balo. Yazi amaphala sekuzoba yinto engathi yinto nje kanti yini kanti ukula lesizwe lesiyazi isizwe.
ngisho ngenzani AmaSwazi Nkosi kodwa wasehluli thina noMthule. Ya. Ngithi mahamba nomswati Nkosi kodwa mawufika la kaZulu ufika uLthuli, uMpungose, uDumisa namaZulu onke Nkosi. Ungalowothi Nkosi ucabanga ukuthi uya kwenye indawo. Siphuma eSwazini. Siphuma eSwazini noNyazi. Wawulapha eSwazini. Saze sahamba uNyazi lasikhipha lasishonisa esiqiwini. Safika esiqiwini sabusa ngoba sihamba noNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu. Wawulapha. Safika sabona nabakithi lapha. Esathi masifika sakhonyiswa bona kwathiwa nazi imvubu lapha. Izilwane zamanzi. Safika sayibona. Sathula sabona noBhejane. Owawulaphi. Awubhali kodwa ukuthi uNyazi libuye eSwazini lufika lavunywa ingonyama eSwazini yathi ingonyama kwase kwamnandi ukuhlala noNyazi ubi inhlubu ziyasehliswa abe ngizasihlehlisa ngihlale noNyazi kusho ingonyama uMswati wawulaphi afuna ukuxoxelwa ngobaba omkhulu uzofuna ukuxoxelwa ngami ngikhona ukhona hambe lapha sibona sekubhalwe noSwatile amen hayi abesimiseka madoda AmaSwazi asibhukuleni umnandi eSwazini khona kuzoba mnandi nalo amen engakhuluma ngalethi ibhanti eSwatini lento ngayiphiwa lento ngayiphiwa kude kani ngambili yabona abantu uphethe iBhayibheli ngesandla base bengijabulela abanginika naye isipho naseSwazini lakade khona ubukaZulu Istimela samampopo. kodwa ngesikhathi eSwazini ngiyasiqiniseka ukuthi awusigibelanga isitimela athi uhamba nje ngemoto zakho ubheke eSwazini awugibelanga isitimela ngakho amampondela engabaliwe Texas. yabona ngeSwazini yakhuluma nesiwelizwe lapha abantu bamthanda Ushembe uthi yabeSwazini sisaze izinto zenzeka lakanya phambi ngemini okunye ngicela ngelilanga mina ngiyakholwa futhi ngineqiniso angingabazi ukuthi uNkulunkulu amen angingabazi akekho umuntu ongazi yabona ngeSwazini yakhuluma nesiwelizwe lapha esashiwo ukuthi umpane la mina siqala ngokheyi manje siqala ngokuyipakathi no-SLAA yabona ukuthi iphangiwe angenwa namhlanje yala nasasa bawukhuluma ngikho yabona nje beseSwazini ngithi yabona amakhehla ngama nawo abuye emasha kanjani amen bekeza ngamazashisayo siphuma kanjani uma bohlala la sihamba thi losilandele siyaphesheya kusasa ukuthi siboneni masibuya sithi asibonanga lutho uthini silandele sisoye eCape Town umuzi uthi kunjani eCape Town sithi thina kuyashisa sisho kubani uhangitshela abantu amanga wezwe ngathi angizama ukuthi uma ngihamba
nibe la eduze kwami. Nami futhi ngiyayifuna le nto leya. Kufanele niyifakele nina. Ngoba izogeza nina. Kufanele nizame ukuthi itholakale le nto. Le nto ufike kubekwe i-mobile. Ama-mobile bathroom. Kuba khona ithanga eceleni. Angazi ukuthi amapayipi aqhunywa kanjani bese ngena la emashaweni. Mawuvula amaze emashaweni ayashisa. Amen. Sifunde bese singakwazi. Uhamba ukubona. Amen. Ukuhamba kuzala induna, uyizala insikazi. Hayi ngibone likhulu. Bengikala ukubona la lezi zinto zokugeza ezinhle kanje. Manje mina ngibona into enhle eManazaretha ngifisela nina. Ngicela ukuthi uNkulunkulu baleli bantu bamvele nasengozini zomgwaqo. Lelo ufika kubantwana benu niphephile. Bese ngiyabonisa yonke ngokusisi, inkosi ngusisi. Inkosi ngusisi. Ivale mfana mkhamba nabantu, ivale mfana. Ushembe-uPhelele-Channel.